Woza nendlebe ngize nendaba. Allegedly angizumba mude. Kodwa nje ngithi uyabona lento yokuthi abantu bangene la kupolitiki bengene ngezisu kumele sikhondeme bafowethu. Uyabona nje abantu abaningi lapha enkatheni basebenzisa indluzula. Uma ngabe bona bedliwa abafuni ukwamukela ukuthi badliwe. Abayiqondi lento yepolitiki ukuthi khona owinayo khona oluzayo. And bona kokubhlungu ukuthi abadliwa ngoba behlule ukukhankasa kodwa abadliwa ngoba balitholile ithuba badlala ngalo. Abantu abasabafuni. Yangena inkathi yaze yakhishwa abakwagogo njengoba sengena abakwagogo nabo bekhishwa iMK kanye nayo inkathi ikhishwa iMK. So kubalekile nje ukuthi abantu bemukele ukuthi isikhathi soshintsho sifikile. So lento yokuthi bazohamba bethusa abantu ngezibhamu ayizosiza ngalutho. Abantu bafuna ukuba nemizi emikhulu, bafuna ukuba nezimoto eziningi ngokuthi bafuna nje ukuthi bona bewine ngenkani la epolitikini. Politiki le akusinto yenu le. Ingakho vele ningayiqondi ngoba akusinto yenu. So manje nina nifuna ukuzosabisa abantu. Yabona nje lento eniyenza kuGodole. Udodi liyanto. Ene ngiyajabula ukuthi uGodole inkunzi kayihlehli. Kuyakhombisa ukuthi waqhathwa la. Yabona nje uma ngoba umfana welusa. Awuvumi noma ubona ukuthi le mpilo angeke ngimele izongehlula kodwa uyabalance ukuthi hayi bangabane bangibulali. Okubhlungu ukuthi uma ngabe lokhu uyiphehla impi ugcina uyitholile noma usuyitholile okubhlungu ukuthi akufi laba wena ocabanga ukuthi bazofa bodwa. Kufa nawe uqobo, kufe nomndeni wakho, kufe nalabo abantu abangakini. Injalo ke impi kufika ngapha nangapha. So abayiphehle nje lempa abayiphehlayo. Okubhlungu ukuthi manje bona basuke bathatha abantu kancane ukuthi ngoba wena ukhe enkatheni kusho ukuthi awuyona insizwa. Ngisho ngathi ubuya khona eKZN nje mawungekho nje enkatheni awulutho nje. Abantu yibona kuphela abasenkatheni. Udodi leyo nto iyekeni. Iyekeni bafethu leyo nto leyo. Uyangiphazamisa ngisenza ivideo. Hayi ngiphazamisa. Cha bafethu kumele sikhondeme ngempela le nto ngoba ayinhle. Uyabuka nje ukuthi kulama by elections aqedwe ukwenziwa nje eKZN. Indlela abantu benkatha benza ngayo ukuthi kahle kahle abababoni abanye abantu. Bayabakhanyisa nje. Sekuyikho ukuthi sakhuliswa ngokuhlonipha nje. Yabo. Sakhuliswa ngokuhlonipha sometimes ugunya kushisa. Ngoba sinakho ukuqonda ipolitiki nokuthi ke thina njengoba silapha nje ikakhulukazi thina ku-MK asikho ngisho emandleni. Kwakhona eKZN noma kuphi asikho nje emandleni. Yiba abantu abasemandleni so benza lento ye-wrestling ukuthi yazi labantu bazosithathela manje sekumele manje bagweve singabathatheli. So siyabuka nje kodwa ayimbi le nto kumele bayiyeke ngoba ekugcineni vele amandla azosuka vele kwinkatha neANC ngisho ngaze behlangana neDA. iMK izothatha nje nithanda ningathandi nawo 2026 uyeza ngonyaka ozayo. So kwamukeleni nje ukuthi isikhathi senu siphelile madodana expire. Noma ningalwa kangakanani. Nomlwisi uGodole namhlanje kusasa kuzobe kunomunye uGodole. Nokugele ejele. Futhi ke nje mina ngabatshela abantu ukuthi angisancinge lutho. Uyabona sikhathele thina ukudlala abantu empilweni. Uyabona makuthiwa kumele ngihambe ngize ngiyosho angazi noma eMozambique noma ngiyosho kuphi noma eMalawi noma eKenya ngiyohamba mina.
uma uke wabulala nje umuntu oseduze kwami engaziyo ukuthi ufuna ukwenza ushintsho empilweni, ufuna ukuthi uzube yigobolondo leqande. Ukuhambela noma aze kuthudla umthonjana, ukuhambela sikhathele ukudlala abantu. Indaba okuncenga abantu nje ayisekho nje ayisasebenzi. Ngoba manje uncenga abantu ngapha abantu bona babhizi bahlukumeza abantu. Bafuna ukuphatha abantu ngenkani njengalo mama walapha elokhuzaneni lapha ebesikhona lapha eMoyi River bathi uMorini. Ufuna ukuphatha abantu ngenkani bengasakufuni. Abangasakufuna abantu abasakufuni. Sikhatha koma sesiphelile suke sesiphelile nje ngisho ungenzani. Siphelile. Yabo. So nina nje yekani lo mqondo wenu ofile, ufile lo mqondo wenu. Uyekeni. Kodwa lesimini naye. Futhi manike nazama nje yabo manike nazama nje we. Simi naye. Simile sithense